Kuku. Ah, okwethu okwezandla sibamba siyayeka. Okwethu okwezandla sithatha siyabeka. Ukuba kwezinyawo ngabe kuyabaleka kodwa singamadoda siphiwa ngokugwala thina. Impilo siyoyibamba noma ishisa, siyoyibamba noma isinda. Kwasho bani ukuthi impilo izoba lula wendoda? Impilo ayikho lula, vuka musukulala. Kusasa abantwana bazobe bekhalela bedinga udokotela. Kusasa abantwana bazobe bekhohlela bedinga udokotela. Ku sinda kwahlela nzima kunyukela. Ah, abantwana bekhalela ungekho ushukela. Ikati lelesi kalinakusukela uyo uyonana kube nini funda ukuzimela. Uyolala kube nini usizenzela. Uyokhala kube nini usizulivumela. Ngoba engqondweni nasezandleni awulimele. Kodwa ithuba lomnotho ngalazi uzofika nini ulimele. Shuthi ulimele ungalimele. Ngaphandle kwempilo kumele uyiphile impilo kumele. Uvuka wena impilo ehambayo. Niyakho impilo ikumele. Awuyeke ukubalisa. Kuba yini usikhohlisa ngokuhlala phansi bese ulisela ithuba lizofika ngoba isondo liyajika. Hey, alijiki isondo lemoto emile. Nemali ayikazimile. Emafini ayiyona imana mana. Abantwana bayakhohlela badinga udokotela. Kusinda kwahlela nzima kuyanyukela. Abantwana bayakhalela ukushukela. Ikati lelezi kalinakusukela. Uyonana kube nini funda ukuzimela. Uyolala kube nini usizenzela. Uyokhala kube nini usizulivumela. Kanti kuyoba nini ukhala. Kuyoba nini umhlaba ukuhlaba isikweletu uphila ngesikweletu ukhokha isikweletu ngesikweletu isikweletu. Sokuthi lokhu esibhilitile ibhilimile kodwa wena impilo imile. Hayi namhlanje uzovuka ungakusalala. Inhlupho kuyishiye uthi sala la. Usizi bangasalifuni namhlanje uzolwala. Uwena bese azindlala namhlanje uzolola. Kanti kuyoba nini uqhatha usizi kuyinhlupheko nendlala kubanga ulaka. Namhlanje phuwa ngolaka. Uxosha ikati ezikutshela futhi Angikholwa mina. Usayizinto kodwa mina. Bese uyakhuleka umdali mkhulu uyayifeza. Kusasa lokho kusawuvuka uyafeza. Kuyoba nini unana ubisi ifuna ukusengela. Kodwa yikho inkomo yobuthongo. Impumela ifana nani madoda. Iyavukela ukusicela. Umjita.